Sanmalani moleng yapshe tumelangi. Sanmalani moleng yapshe tumelangi. Sanibonani molweni abusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zakasithembu kwena phila niphile nje. Sibonga ukuthi subscribe isiconi mo ucinezele ukuze uqala nqa uthela ama video amabe siwaposta siyabonga. Awufanele sibile futhi sibhele ezinye esinje phela alesikhuphwe nazo ngalesikhathi. La ngempela sibona konke double shina ngempela phana ukuthi iyitholele indidana. Usiphe mvokagcwenza. Usevela ngempela waphenduka enxusa. Shindezelo ukuthi ngempela ke usibheke lama video edlule nje ebelokho eveza kakhulu ukukhula kwekhasi lakhe lika Facebook. La khona into eveza khona 50,000 followers eveze futhi no 25 kusukela nje ko25 elokho eveza nje ukuthi ngempela abalandeli bakhe ekhasini lakhe bayakhuphuka. Futhi ukukhuphuka kwabo nabantu belokhu bengena futhi bekhuphuka futhi nabo belikhuphule ngonjalo futhi efaka nethombe lapha ngempela ebonga abantu ukuthi ikhasi lakhe liyakhuphuka. Shinto yenze ukuthi ke ngawo lapha ngempela umhla ka 7 kuwona uMay bese wathola ngempela phana ke ukuthi engene ekubeni inxusa lenkampani thizeni ekhanda amateki. La kwenzile ukuthi ngempela khona bekade ethi igama leteki lelo ilandlords. Ubikile ke lapha ngempela enkundleni zokuxhumana kanti futhi naye umphathi wayo iteki lelo ngempela noma leyo nkampani ubese washutha naye wamvezela ukuthi ngempela useyinxusa emveza kubantu. Futhi lapha le khona yena ngempela phana umnikazi walo iteki okuRashid Tobera Stewart. Upale wathi proud to announce that we have teamed up with Itholendidane and Amageza Amahle as the landlords footwear brand ambassadors. Futhi ngahlahle bebika ukuthi ngempela useyinxusa lapha uSpin. Naye futhi uSpin naye wase futhi ngempela phana ekhuluma ebonga ngokunjalo futhi evezela nabantu ukuthi ngempela uyilona inxusa ngoba bekuthe inkulumo lena ngempela yakhe lapha ngempela uRashid umfoka Stewart. Futhi wasebuya ke naye ngempela sizoveza ke yena ngempela phana usiphe Itholendidane naye futhi waseveza ethi hayi sekunjalo bafowethu. Abasunguli nabanikazi bamateki ilandlords bangiqoke ukuba ngibe inxusa lamateki ilandlords kusukela namhlanje. Sibonga kini ngoba ukube bengekho ningasithandi bebengeke besibone isidingo salokho. Siyabonga nabakwa landlords. It #landlords lapha. Ningalizwa lithokozela kamnandi kanjani leli teki. Ngisacela nizitholele nani. La ngempela tibiya khona ethi abantu abalithola ngempela iteki futhi nawo siqala level yanxusa ukuthi abantu abagijima ngempela lapha beyethelela yona ngempela phana landlords footwear okuyiteki leli ngempela asethe waba inxusa lalo. Ake ngempela ushuvo lakho nawo ucabanga ngokuba inxusa kwaSiphe. Mina ngibona ngathi ngempela kube nomthelela nesandla futhi kuma album akhe amabili asethe wakhipha. Okuyinto engajwayelekile lena ngempela ukuthi kube ukuthi umuntu emva kwesikhathi esincane kangaka esemculweni bese kube ukuthi uthola ideal engaka. Khona ukuthi ideal enkulu lena mina ukuba iambassador akuyonto encane kuba inxusa ngoba baningi bakhona endimeni kade futhi bafika banazo izinto futhi bacula futhi badumile abanye kodwa kunjalo nje abakazi bathola ithuba lokuthi baba amanxusa. Futhi ake sibonge ngempela phana ngempela sibongele noSiphe intholile into edela ngempela silibongele ngethela kuzuza ngokufika kwalendimeni silibongele nje silifise lokho kuhle futhi nawe ushuve lokho phansi comment section usicabanga ngempela ngakho lokho kwenzele noma kohlelo ngempela phana Itholendidane bese uba uthi nawe sidibana ngokuzayo.